Ngiyabingelela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nginibingelela nonke zithandwa zezulu, bonke abafundisi, bonke abavangeli, bonke abapostoli. Ngiyanibingelela bazalwane. Kwelihle igama lomfeli wami uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi, inkosi ephezu kwezinto zonke, inkosi eyangamele ezindaweni zonke, ogama lakhe linamandla phezu kwamagama wonke, ngoba alikho igama elinikeziwe emhlabeni kubantu esingasindiswa ngalo ngaphandle kwalo lona lodwa igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Elizwe lithi izwi lenkosi, wonke amadolo ayoguqa phansi, bese zonke izilimi zivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Bazalwane, ngokungabambezeli, ngiyacela ukuthi siphuthume amabhayibheli ethu siyovula incwadi ngokuka Luke chapter 18, sofunda kuverse number 1. Ifundeka kanjena bazalwane: wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo, bangadangali. Nkosi uJesu Kristu yayilandisa lana bazalwane ukuthi singabazalwane sesizelwe ngokusha, senzelwa umusa, saba izidalwa ezintsha, yaguqulwa ingqondo yethu. uJesu ke usethi kusifanele ukuba sikhuleke, kungabi ukukhuleka nje kokuchitha isizungu, kodwa ukukhuleka njalo singadangali. uNkulunkulu bazalwane uyathanda ukuthi abantwana bakhe bakhuleke kuye, futhi ekuthandeni kwakhe ukuthi abantwana bakhe bakhuleke kuye sikubona ngani na? Sikubona ngoba inkosi yethu uJesu Kristu bekuyimpilo yakhe noma bekuyi-lifestyle yakhe ukuthi njalo uyakhuleka. Jesu bekabathatha abafundi bakhe, hayi ngoba kuyolandwa nje izindaba, kuyokhulekwa bazalwane, kuyokhulekwa. And lento yaze yabangena abafundi bakaJesu ukuthi kuyakhulekwa kahle kahle. Noma uJesu esebafica belele, uyababuza, beningelinde nami na ihora libe linye? Bazalwane, ukukhuleka kuhambe kubukeke kuyinto enzima ngenxa yesitha esinguSathane. Lisho njalo iBhayibheli lithi asibambene nenyama negazi, kepha sibambene nemimoya yababusi. Haleluya bazalwane. Imoya yababusi balelizwe ebusa emandleni ebumnyama, nemoya ebusa emkhathini. So leyo moya iyamelana kakhulu bazalwane, iyamelana kakhulu nabantwana bakaNkulunkulu. Uma ngabe ihlasela uSathane, uma ngabe ezohlasela ikholwa, uliqeda amandla omthandazo. Ngaso sonke isikhathi bazalwane, uSathane mangabe ezohlasela umzalwane,
uye amqede amandla okuthandaza. Umzalwane athi mayithi uyavuka ebusuku uyathandaza, ezwe umthandazo wakhe engazi ukuthi awuyindawo. Ethi mangabe ethi uyaqhubeka uyathandaza, ezwe ngathi umthandazo awugcini ngisho ukuthayela, kube ngathi ugcina nje endebeni zomlomo wakhe, kube ngathi ayikho into ayenzayo. Hayi mntakababa, ngifuna ukukukhuthaza namhlanje ukuthi ikhona lento osuke uyenza. Ungadangali, ungakhathazeki ukuthi uyezwa awuzwa, qhubeka uthandaze. uJesu Kristu ngelinye ilanga uyafika, bayadoba oPetro. Uma ngabe bedoba ababambi lutho, ubusuku bonke badoba, hayi bazalwane, kwakungaveli lutho nje ekudobeni kwabo. Kodwa uma esefika uJesu Kristu uyabayalezela ukuthi abathatha amanethi abo bawaphonse ekujuleni. Uma ngabe bewaphonsa abazalwane, lithi izwi lenkosi abamba izinhlanzi eziningi, ongangokuthi kwase kunzima ukuthi baphakamise amanetha abo ngendlela ezaziningi ngayo izinhlanzi. Kanjalo bazalwane, egameni likaJesu Kristu ngiyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu ukuthi ake sigxilise amanetha ethu emthandazweni. Umthandazo bazalwane uyinjini yekholwa bazalwane. Ikholwa elingathandazi kulezi insuku esiphila kuzo liyohlaseleka bazalwane. USathana kahlezi akalala ubusuku nemini, namadimoni nabathakathi bafuna impilo zabazalwane. Ngakho bazalwane, ngiyaniqinisekisa ukuthi ake sikhulekeni, ake simfune uNkulunkulu, ake simfunisise ngezinhliziyo zethu zonke. Usho njalo uNkulunkulu ezwini lakhe uthi, uma ngabe ningifunisisa ngezinhliziyo zenu zonke niyakungifumana. Ake simfune ngomthandazo, ake simfune ebusuku ngo-12 balela abantu, ake simfune ngo-1 ngo-3 lapha amadimoni esuke ephumile ukuyozingela iy'mpilo zabantu emhlabeni. Ake simfune uNkulunkulu kulezi insuku esiphila kuzo bazalwane. Siphila ey'khathini enzima lapho khona uSathane elwa ngayo yonke indlela, lapho khona uSathane athekha abantwana ezikoleni, athekha emsebenzini, athekha yonke indawo kuma-families wethu, u-athekha ngayo yonke indlela. Ake bazalwane sivuke sithintithe bazalwane. Kufunakala uhlobo labazalwane kulezi insuku oluyomfuna uNkulunkulu 24 hours bazalwane, lufuna uNkulunkulu. Ake simfune uNkulunkulu ekuseni sivuka, ake simfune uNkulunkulu emina, simfune uNkulunkulu ntambama, asimfune uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bazalwane. Simfuna ngani na? Simfuna ngomthandazo. Ake kuvuke amakholwa ayobuyela ekuzileni ukudla, ake kuvuke amakholwa ayodla izwi likaNkulunkulu, ake kuvuke amakholwa ayothandaza bazalwane. Nanoma yisiphi isimo esifikayo, ake kuvuke amakholwa ayokhuleka phezu kwazo zonke izimo ey'vela noma kuripothwa ukuthi khona ini ezayo emhlabeni. Ake kuvuke amakholwa azokhuphukela kuNkulunkulu ayombikela uNkulunkulu konke bazalwane. Noma kuthiwa kuza isifo esiyingozi kanjani emhlabeni, ake kuvuke uhlobo lwamakholwa oluyobikela uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake kuvuke uhlobo lwamakholwa oluyophela ukulanda izindaba zabanye abantu, kodwa oluyoya kuNkulunkulu, lonikeza uNkulunkulu udumo, oluyocela uNkulunkulu ukuthi angenelele kuso sonke isimo. Ake kuvuke uhlobo lamakholwa oluyokhuleka kuNkulunkulu, lukhala izinyembezi, lumnxusa uNkulunkulu ngezwe esiphila kulo, ngoba siyalibona izwe esiphila kulo ukuthi liya ngokufiphala liba mnyama bazalwane. Siyamdinga uNkulunkulu, siyadinga amandla kaMoya Engcwele ukuthi ehlele ezweni lethu, asebenze ngamandla. uMoya Engcwele ngisho emabandleni bazalwane kuyaxokozela kulezi insuku esiphila kuzo. Abantu abanakho ukuthula, abanayo injabulo, banesiphithiphithi, babanga amapulpiti, babanga iy'khundla, babanga izinto engenamsebenzi
bakhonzi, isikhathi sokufuna uNkulunkulu. Bafundisi, isikhathi sokufuna uNkulunkulu lesi. Ake siyekeni manje indaba yezambulo ezinkulu engenabuNkulunkulu, engenabungcwele. Ake sifuneni uNkulunkulu bazalwane, sizingcwelise, sizihlambulule, sisuse yonke into eyinsila, into engavimba ukuthi uNkulunkulu asizwe, ngoba bazalwane udonga lwesono luyavimba ukuthi uNkulunkulu angezwa bazalwane. Ngakho bazalwane, egameni lika Jesu Kristu, ake sisuseni bonke ububi bethu, simfunisise uNkulunkulu ngomkhuleko bazalwane. Noma kuthiwa egameni lika Jesu Kristu kufika luphi uhlobo lwesimo, isimo esokuncela amandla, esokuqeda amandla, ake ube umzalwane okhulekayo. Angisho mina uhlobo lwamakholwa olukhuleka kakhulu mangabe lusenkonzweni, mina ngikhuluma ngohlobo lwamakholwa olunekhona lalo, ngisho endlini la uhlala khona, onekhona lakho othi masengilana ngizombikela konke uNkulunkulu. Ngikhuluma mina ngemfihlakalo bazalwane, uyosithela ekufihlakaleni, uyokhuluma nomnini mandla wonke uNkulunkulu wakho, ungaphumi khona ungamzwanga, egameni lika Jesu Kristu. Ake siqhubekeni bazalwane, ake siqhubekeni simfunisise ubaba wethu. Siyakumfumana bazalwane, uNkulunkulu uthembisile wathi uma ngabe ningifuna, ningifunisisa, niyakungifumana. Haleluya bazalwane, egameni lika Jesu Kristu. Bekuyikho lokho nje namhlanje, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.